Let's gaze indaba zo1KZNTV uyifundela usamkelisiwe kaNgqulunga angikwamukele mbukeli asikubhekelelezo ke ihamba phambili namhlanje. Osomathuba bazame Ukutapa Ehammarsdale.Isilo samaZulu Sihambele Okamntwana Ukamagogo kanti ke kubulawe wesilisa kwadlengulwa nodade wabo. Ubuholi bomphakathi baseHammarsdale eThekwini ngaphansi kwaWard 91 okubala phakathi ke nezinduna bshaya phansi ngonyawo buthi ngeke kuphinde kube nezenzo zokucekela phansi kwesitolo kule ndawo. Lobuholi keveze lokhu bukhuluma nethimba emva kokusabalala ke kwemizamo yamalungu omphakathi abefuna kungena kwenxanxathela esitolo kuyona le ndawo njengoba iqale ngokuvala umgwaqo ungenela kule nxanxathela izolo ebusuku ngosizo ke lamaphoyisa nabamatekisi babasusa. Lana iyona ndawo okuvela ukuthi osukwini la izolo ebusuku ila khona umphakathi obuzama ukuzotapa emall laseHammarsdale uqale khona kodwa kunye okuvelayo masikhulumisana nabo ubuholi bomphakathi ukuthi kuthe kuqala ukwenzeka lokho bethi bezama ukuhlanganisa kona ukuthi beyongena lapha ya emall yakhona la eHammarsdale kwasho ukuthi nawo ubuvele usukwazile ukuthola ulwazi lokuthi kunezinye sezinto ezizokwenzeka kuyona le ndawo. Mabhodlela nawo bekade kuvalwe ngawo umgwaqo ephahlaziwe uzokhumbula ke mbukele ekhaya ukuthi kwenza konke lokhu bekade kuthiwa kuzoba nokuvalwa kwezwe ngenxa yokunyuka kwezintengo zokumbiwa phansi kodwa okuthuse kakhulu ukusabalala kwayimbiko ukuthi la eHammarsdale umphakathi wakhona uzama ukuthi uyongena kuyona imall naye esanda kulungiswa ngoba yayikade ilimalile ngase isikhathi sangaphambilini kade kutatshwa uJuly. Umphakathi noma ubuholi bomphakathi sikhulumisane nenduna yendawo induna ukhuzwayo sakhulumisana nokhansela into abayivezayo bathi bathatha isinqumo sokuthi bengalali kuba ukuthi bayahlala nje ubusuku bonke njengoba namanje kuseni kade sifika sibafice behleli khona lapha yana emall. Indawo yaseHammarsdale indawo enkulu futhi eneyigameke eziningi engezinhle eziyayizenzeke so bakubone kubalekile ukuthi bavuke kuba ukuthi nabo babamba iqhaza lokuthi bayayivikela le mall ngoba abafuni ukubuyela ekuhluphekeni ababekade bebhekene nakho ngaphambilini. Kodwa ngiyafuna ukuphinda lokuthi ngenxa yesibalo samaphoyisa amancane uhulumeni ufanele angenelele kulolu daba because nje thina i-police station I think inamaphoyisa 110 kodwa indawo ezisevisayo ukusuka la eMpumalanga police station izihambi yofika koMntamtengayo indawo ezile kude ehlukene nathi ngale ndawo ibona ngala le area iserviswa yona semaphoyisa so siyafisa ukuthi uhulumeni angenelele ngoba upremium usihlazekalayo sekwafika la so siyafisa abuye ne-report back kulento yokuthi amaphoyisa azwa-edwa kanjani ngoba masizwa ngathi thina kuphela sibhekane nalolu daba la eHammarsdale. Induna yakuyona le ndawo ukhuzwayo uthi kuyayikhathaza ukubona izigameke ezikanje ekubeni bona benza imizamo yokuthi kube khona imall ezokwazi ukusiza umphakathi ikakhulukazi nezalukazi ukuze ikwazi ukuhola impesheni. Angijabule ngaphansi kobukhosi basembo emfeni ngomphakathi indlela oyiphatha ngayo silokhu nje kwaqala lento yokulutha ayizange ijabule nenkosi yesizwe nezinduna zayo nomkhandlu ngoba kukhona le mall nje ngenxa yayo inkosi ukuthi abantu bathola umsebenzi nokuthi basizakale bathenge eduze asijange sijabule angiphathi ke kobugebengu akukho nje nani kancane ukujabula esinakho thina sizama ngayo yonke indlela ukuthi silekelela amaphoyisa ukuthi inqobeke lento yobugebengu. Ngokobuholi bomphakathi bazohlala imini yonke ukuze beyisebusuku nakhona ebusuku bazobuya futhi ukuzobheka ukuthi awukho yini umunye umonakalo owenzakalayo. Ngutebohosibisi ngibika ngiseHammarsdale. Isilo umisizulu kaZolithini sihambele umcimbi okwethula ngokusemthethweni kwefestival yomculo wemzililo waziwa ngokuthi ke iPrincess Magogo Choral undunankulu kaZulu uMntwana uMangosuthu Buthelezi naye kube ingxenye lomcimbi kwazise koMntwana uMagogo kwakunina wakhe. Lo mcimbi ke uhlelwe uMasipala wesifunda eKingcetshwayo. Umcimbi okwethulwa ngokusemthethweni komcimbi womculo womzulwili iPrincess Magogo Choral uzimasiswe Isilo umisizulu kaZolithini kanjalo nondunankulu kaZulu uMntwana uMangosuthu Buthelezi kanjalo nabantwana basendlunkulu kanye nezikhulu ezahlukene beziyingxenye yokwethulwa kwalomcimbi. Lo mcimbi okuhlelwe ukuba ube ngenyanga kaNcwaba kuhloswe ngawo ukuqhakambisa umculo wesintu kanti kuzokhumuleka ukuthi uMntwana uMagogo kaDinizulu nozala uMntwana wakwaPhindangene wayecula lolu hlobo lomculo olubonakala lungasanakiwe njengamanje. I am greatly humbled today
to be a part of this great event, as proudly mentioning that Princess Magogo, not only coming from a line of kings and princes and royalty, but through that she found, as a princess, a place of comfort through her music, in which today, when you look historically at our genres of music and culture, Princess Magogo, in our African and Isinguni culture, in music, folk music, qualifies as our great, in our Zulu culture, our great Mozart. Umntwana okwaphinda angena uzwakaliso okukhulu ukujabula ngokwenziwa umasipala wesifunda King Cetshwayo ngokuthi ihlela umcimbi ofana nalona. Ubuthelezi uphinde wazwakalisa ukuthi ukwakhiwa kwesikhungo samaciko kungathuthukisa amaciko amaningi kulesi sifunda King Cetshwayo kuphinde kukhiqize nothisha bomculo womzwilili. An initiative that will see choral music restored to its rightful place, as the MC stated, in the inheritance of future generations. And listening to the beautiful performances today, I'm reminded of just how important it is to preserve the tradition of choral music. It would be an unspeakable loss for this tradition to disappear, for lack of dedicated music schools and centers of training where talented young choral artists can develop their skills. Imeyo umasipala wesifunda King Cetshwayo uThamsanqa Ntuli uthi bakwenze lokhu ngenhloso ukuvusa lolu hlobo lomculo nokuqhakambisa iqhaza labanjwa uMntwana uMagogo kulomculo. I can tell that Umntwana omkhulu had Christian theological conviction, which she also instilled to Umntwana, as we have witnessed such over the years. While the word Ubuntu Idili lomcimbi lizobanjelwa kuso lesi sifunde King Cetshwayo ngenyanga kaNcwaba. Ezindabeni 1KZNTV kubikuthi abantu maphumulo empangeni. Usathukile-ke owesifazane nokubezwe ngokocansi kwathi komfowabo wabulawa ngehluku. uShelly Geba waseMgungundlovu uthi-ke wayephuma esontweni eyolanda ishaja yakhe esitolo sakhe sokwenza izinwele ngesikhathi-ke ezithela phezu kwesidumbu sikamfowabo sidindilizile phansi. Uthi-ke kuthe esashaqekile kanjalo kwaqhamuka kumsolwa wamfuna-ke imali maqedwa wamdlwengula. Umholi weqembu le-DA KwaZulu-Natal uFrancois Rogers uvakasheleke ikhaya kwaGiba ukuyodlulisa kwamazwi enduduzo wazibophezela-ke ukuhlinzeka lo mndeni ngosuzeko lokululekwa ngokwengqondo. Owesifazane owadlwengula kwathi-ke umfowabo yena wagwazwa wabulawa ePrisbury eMgungundlovu uthi wazithela phezu kwesidumbu sikamfowabo sidindilizile phansi. And when I opened up, I wondered why the dog looked strange. And then behind the couch, I seen my brother's feet sticking out. I thought, he is a little bit bipolar. Did something upset him? I know he lost his wallet the day before at the mall. And I thought, well, perhaps he's insecure and he slept behind a couch. And I shook him and his body felt solid. So I thought, well, he's either tense or he's stressing. Uthe ekuthola ukwelashwa ngokwemqondo ufisa ukuqwashisa izakhamuzi zakuleli ngezinga lobugebengu. For all of us South Africans to always go through, whether who we are, we're all brothers and sisters, to go through anything like this is not nice for us. It's a lovely country. We've had such a lot of blessings with rain. I know the floods were bad, but this has to stop. Umholi we-DA KwaZulu-Natal uFrancois Rogers udlulise amazwi enduduzo emndenini. Heard about this incident which happened this past weekend. There was a brutal killing, and then one of the victim's sister was then held hostage for more than a day, and she was sexually assaulted for more than a day.
And I just felt the pain and the anguish of the family. And again, I just realized that we're living in a society that's not getting the necessary support from our safety and security structures. Kubikwa ukuthi ke umsolwa wazinikela emaphoyiseni kanti usevelile enkantolo yemantshi eMgungundlovu lapho ke afike wanqatshelwa khona ibhekili. Ezindabeni ze1KZNTV ngu-Ayanda Dube ngibika ngisemgungundlovu. Usashaqekile ke namanje umndeni wakakhoze Dukuduku ngasemtubatuba enyakatho neLokamthaniya kulandela ke isigameko sokushona kukamama wakhona elunywa imboma ngokusho kuka Happy Khoze indodakazi kaMufi esinde kulesi sigameko ubehamba ke nodadewabo omncane kanye noMufi ubehamba phambili beyosika ke incema ngongekho kwemthethweni endaweni yesimangaliso Wetland Park ngesikhathi ke ehlaselwa ilemboma namuhle ekseni sixwayisa kabasheshayo ukuzwela ngalolu daba. Namuhle ekseni bekungusuku olwejwayelekile njengenhlala yenza kuMufi nakumadodakazi akhe amabili lokuyosika incema ngaphakathi esiqiwini sasesimangaliso Wetland Park eDukuduku eMtubatuba enyakatho KwaZulu-Natal. Kanti kababuzange elangeni njengoba behlangane nezimbila ezithutha ziholwa ngemhlophe phambili. Siyasahlela ukuthi sizovuka siyosika ngaphakathi esiqiwini. Savuka ngabo4 sahamba saya khona. Siyama sesingena sesingaphakathi umama bephambili mina bengowesibili ingane yakho Happy bengowesithathu ngemuva. Siyama sesihamba kwavuka imboma sibuka osika. Singakayitholi nalo ncema ukuthi sesiqalile ke sasika yavuka imboma yamshaya ngathola kwendawo nami okuyikhwani ngazama ukuyithukusa khona. Ngamuva kancane ngize ngithole ngazuthi kuthe kuba likhudlanyana ngoba isigameko besehle senzeke phambi kwami ngibuka. Ithema isuka ukuthi yathatha yena yalimaza umama ade hamba phambili mina bengisekugcineni bese bathathu yalimaza yena umama ithema ilimala ukhale kanye wabe ukuthula kwakhe lapho ke sabuya sazokushaya umkhosi emakhaya ukuze nabantu bekwazi ukusisiza. Selokho kwathi inhlolo umndeni uyiphilisa ngokusika incema uluka amacansi bese uyawathengisa njengoba kungekho ngisho noyedwa osebenzayo kuleli ekhaya. Kanti lesi sigameko sishiye nomphakathi ushaqekile. Umuntu sezoqala ahlangane nomndeni emva kwalapho siphinde futhi sikhande indlela yokuhlangana nomphakathi sibe nendlela yokuthi sibukisana kanjani indaba yokusondela kwabantu mhlambe beze bebe ngaphakathi la kule ndawo kungeka simangaliso mhlambe besuke bezosika khona incema bese siyibuka ukuthi iyiphi indlela esingenza ngayo engakhanda ukuthi abantu bengalimali. Omama bayisiza lezathi asehlise manje silwane ngisena lonkinga nje indlela emangisayo ukuthi indlala abantu benza wonke lenkinga bese benyuka njengoba kwenzeke lokhu nje umndeni wakhoza nganye nawo ngendlela engikhala ngawo. Utholakala ke esevele esedlulile emhlabeni bekungowesifazane ngokusho ke kwezihlobo zakhe bayasho cha bavuka ekuseni nje ngekhathi zabo 5 bezokha incema bathina ke mase bebuya basibehlangabezana nayo ke imboma ke la ibicuthe khona yayise imbamba umama ke walabantwana behamba nabantwana bakha ababili ubese shonela lapho ke basibeyabaleka bayacasha ke. Abesiqiwi isimangaliso badlulisa amazwi enduduzo emndenini kanye nesexwayise emphakathini nje jikelele. Isigameko sisithusile nathi sizwile ngazo izintathakusa zanamuhla. Sikuthola nje ngabo 7 uthi cha sekwenzeke isimo esisithusayo esishaqayo sokuthi kube nomuntu olimele ukulimala kwakhe kuba ukuthi ube nokuhlangana noma ube nokulimazwa imboma. So sikutholile impela sathi nathi asike sisukume sihlanganise sibone sizame nokuyobonana nomndeni ukuze sikhalisane na. Kakusona isigameko sokuqala lesi sokuthi umuntu abulawe imboma kule ndawo yaseDukuduku njengoba ngomfumfu October ka2019 owesilisa ekade ehambela nje kuyona le ndawo wahlaselwa yiyo imboma yamluma wabe seshona. Kanti ke ngesikhathi sokubika lolu daba abesimangaliso bebekade besazohlanganisa amakhanda nomndeni kaMufi ukubheka ukuthi bangalekelela kanjani ukufihla uMufi. Ezindabeni ze1KZNTV kube kuphilana icebekhulu ngisemtubatuba eDukuduku. Asike sisishelele ezitolo sobuya ke siqhubeke nazo indaba zethu. Asikwamukele ke mbukelo sabukele zona indaba zo1KZNTV asikhumbuze lezo ehamba phambili.
Osomathuba bazame Ukutapa Ehammarsdale.Isilo samaZulu Sihambele Okamntwana Ukamagogo kanti ke kubulawe wesilisa kwadlengulwa nodadewabo. Ukhathazekile ke ngekusasa lakhe umfundi wesikole samabanga aphezulu iNombika High eNdwedwe njengoba ke sekupheleke izinyanga ezingaphezulu kwezimbili engaye esikoleni kulandela ukuxoshwa esikoleni ngoba ke eyisangoma umbalenhle ngobese uthi ke ukubi kakhulu ukuthi kuzophinda shiwe yithuba lokubhala izivivinyo nokusho kokufiphala kwekusasa lakhe. Sixwayisa ke futhi abasheshayo ukuzwela nakulolu daba. Lo mfundi usola uthishanhloko wesikole afunda kuso iNombika kanye nomnyango wezemfundo esifundazweni ngokumenzela phansi njengoba ke ethi kuzobe sekungokwesibili ephuthwa ithuba lokubhalela ivivinyo zakhe kulandela ke isigameko sokuxoshwa uthishanhloko ngenxa yokuthi ufaka ibhayi lezangoma ngaphezulu kwamfaniswano kwazise unabantu abadala. Uprincipal wangikhipha esikoleni nxa ukuthi ngisangoma nanokuthi ngiphatha ibhayi, so ngokusho kwakhe yena wayethi ibhayi is not a part of uniform, so wayethi ibhayi ngilifaka ngaphansi ngilifihla. So ngamchazela ukuthi ibhayi mangilifaka ngaphansi noma mangilibeke kwenye indawo lingekho eduze uma ukuthi angikho ekhaya egcekeni because ekhaya nginesikole. So ngiba khona ngiba nokugula okuba khona, so kwaba ukuthi ke akavumelani nalokho engikushoyo ke esikoleni ngagcina ngomhla ka14 March, so angisafundi bese ngihlele ekhaya ke ngingafundi. Okuxaka kakhulu ukuthi ke lo mfundi oneminyaka eyi15 ngesikhathi ethwasela ukuba isangoma ubevunyelwa ukufunda njengoba ke echithe isikhathi esingangonyaka ethwasa. Njengamanje wenza ke ibanga lesishiyagalombili kanti ke umama wakhe uthi ukhathazekile ngokuphepha komntwana wakhe onxishwa ke ilungelo lemfundo ngenxa ke yobizo lwakhe. Uthi lesisenzo basibona ke njengesibukela phansi isiko lakwantu. Ngihlukumezekile kuba ukushiya ingane ngishiya ekhaya ihlezi elangeni ingane eno15 years ingafundi konke lokhu kuyangihlukumeza emoyeni wami. So ke angikujabuleli ukuthi ingane isangoma ngoba imali ingena ekhaya. Ngifuna kube isangoma lesi esifundile kahle kahle, hayi ukuthi ihlaliswe uthisha omkhulu ngenxa yebhayi esikoleni neziphandla. Ngokufisa kwami ngifisa abele esikoleni noma ifundo sezimeqile, ngifisa abele esikoleni nami futhi ngizoba right, ngisho emoyeni wami uzoba right umoya wami, kuyimanje umoya wami nje uhlukumezeke kakhulu. Uprincipal sengihambe nawo ama meeting ngicaza kuphele ngishiya ingubo ku-drop ngishintsha ngiza kubona nama-circuit nezinduna namakhansela ala eNdwedwe. Ngihambe wonke ama-stakeholder ala eNdwedwe ngaqala kuwona before ngifike lana ngumama waseNdwedwe ngiyisakhamuzi somntwana wami ubuhlungu ebengibuzwa ingane yami ingafundi. Ukwehluleka kwemizamo yabo yokuzama ke ukuxazulula lolu daba kuphoqe ukuba ngingenelele ikomiti iNdwedwe Development Committee. Leli komiti nalo lizamele ke ukukhulumisana nabahloli kepha ke kwanhlanga imuka nomoya. Lokho kakhalele ekutheni linike ke umhloli omkhulu wesingi umnqamla Juqu. Siye sambhalela umhloli samfonela wathi udaba uzolisukumela naye akazenze lutho. Ingakho ke sinqume namhlanje ukuthi size khona la esekhethi ngenhloso ukuthi ingane sizoyinikeza umhloli ukuthi akayise yena esikoleni ngoba thina sihlulekile. Uma ngabe ukuthi uyahluleka kuyise esikoleni ayi-organizele izifundo ifundele khona la esekhethi ngoba ngoku-understanda kwethu uSouth African Schools Act uthi izinkolo zabantu kufanele zihlonishwe. Nayo ke lengane inkolo yayo le ekuyona njengamanje esifisa ukuthi nayo ihlonishwe. Uthisha omkhulu kanye nabahloli bamele umnyango wezemfundo. So siyawugxeka umnyango wezemfundo ukuthi ungakwazi ukunaka umfundi ikakhulukazi okule age akuyona. Le age akuyona isho ukuthi fanele ngabe usesikoleni kodwa uhlele ekhaya. Shuthi sibona ikusasa lalengane li affecteka. Imizamo yokuthola abomnyango wezemfundo yephunzile. Eyindabeni ze1KZNTV kubi kuntombi khona Mvubu ngiseNdwedwe. Umndeni wakaButhelezi ezimpayini olundi unxusa noma ubanike ongawusiza njengoba kunomlilo ovele kuqubuke endlini ushise yonke into esendlini. Ugogo kuleli khaya uFlorence Buthelezi uthi kabasazi ukuthi benze njani njengoba sekushe yonke impahla kanye nezindlu kwala noma ke benikelwa ngezipahla kanye nokudla kuqala ke inhlabathi bese kusha. Lo mndeni ke kwimanje unxusa ke usizo kubantu abangakwazi ukubasiza ukuqeda ke lo mlilo baphinde bathole nosizo lwendlu nezingubo. Usale unjena umuzi wakwaButhelezi ezimpayini olundi emva kokuqubuka komlilo nongaziwa ukuthi usuka kuphi nendawo
njoba namanje usaqhubeka nokusha ushisa zonke izipahla ezisendlini. Lo mndeni uthi lo mlilo ongaziwa wabashiya bengenalutho njoba kwasha yonke impahla esendlini kanye nezingubo zabo. Ugogo Florence Buthelezi oneminyaka engama-73 uhlulekile ukuzibamba wasikhihla isililo uma ichaza ngalenzukazi keya lo mlilo njoba nokudla kuvele kugcwale inhlabathi. Lilo waqala kusha emsamo singawazi lo mlilo ukuthi uqhamukaphi. Kwasha yonke into endlini, kwasuka lapho kwangena amatshe nenhlabathi masithi siyahamba egcekeni noma siphuma sibaleka esishaya amatshe. Ngikhuluma nje nayi ingozi engashaya yizo lezi zinto ezayivele iqhamuka endlini amatshe ehle endlini ngaphakathi avela esishaya sibaleke noma egcekeni ngathi lento igcwele egcekeni nasegcekeni asishaya amatshe. Manje singabe sazi ukuthi ufanele la ngoLwesihlanu ngangihlezi ngoba ngiboni ngiphethwe nawushukela. Lo mndeni usunxuse noma ubani ongaba usizo awulekelele ngokudla nezipahla kanjalo nendlu kwaziso akekho usebenzayo kuleli ikhaya. Nezipahla bazinikelelwe amakholwa kanye nokudla nakho kuphinde kwasha. Ubuthelezi unxuse nabelaphi bendabuko ukuba balula isandla ukuze bakwazi ukuhlala ngokuthula. Indlu ngoba silele phandle kuselelena kuphela leyana nayo siyesaba ukulala kuyo ngoba lento bokwakwehla manje sikhona kwehla umlingo wamatshe imbokodo engake zayingena phakathi endlini. Manje siyesaba nokulala kuleya ndlu leya. Kubalaphi bendabuko bangisize bazongikhiphela lezi zinto la egcekeni ozonweyisisa lezi impahla. Ithimba lesindaba likhulume nomelaphi wendabuko waseMpangeni uThulani Nkwanyana ngalesimanga kanti uveza ukuthi lento ijwayele ukwenziwa abantu futhi idinga ukusukunyelwa njengoba kubonakala ungekho umehluko noma sekufike amakholwa. Noma nabo singazange sibonane nabo kodwa kuwumkhuba okhona nje okuganga futhi kwesinye isikhathi uthola konke yonakele ngoba azange lokhu sazalwa azange sizwe lokuthiwa umuzi uyasha abantu mabefaka inhlabathi mabethi bafaka ilunga bathi bayadla kungena inhlabathi. Kwimanje lo mndeni ulala ngaphandle kwezembatho zezingubo ngoba usabela ukushiswa yilo mlilo. Ezindabeni ze1KZNTV kubikuthi abantu maphumulo olundi. Uhlalo we-ANC kwigatsha lakuWard 40 eThekwini ecela enkosini Mnyeni usenxuse kamalungu omphakathi lokushini lakwaMashu ukuthi ke asukume abamsane nokuliswana nobugebengu kuleli lokishi nathi ke kugcina kuphazamisa nentuthuko yomphakathi. Umnyeni usho lokho kade kunomkhuleko obubanjelwe ehholo lomphakathi esigcemeni sakwa-C obekuhloswe ngawe ukuletha ukuthula nozinzo kulandela ke izigameko eziningi zokubanjwa kwenkunzi kwabantu babulawe kwizithuthi ke zomphakathi. Emva kokwanda kwesigameko zobugebengu ezihlasela izindawo ezahlukene elokishini lakaMashu, ubuholi be-ANC kwigatsha lakuWard 40 eThekwini buthatha isinqumo sokuthi benze umkhuleko kanjalo nokusungula inhlaka okuyizona ezolisana nobugebengu kona lo mphakathi. Into evelayo ukuthi kuba khona kobugebengu kule ndawo kugcina kuphazamisa nokuqhubeka kokusebenza kwentuthuko noma kokulethwa kwentuthuko kuyona le ndawo. Kulona leli sonto kuvele ukuthi kube nokubanjwa kwenkunzi kwemoto kamasipala ezigcina itholakala ehostel lakaMashu ebikade izolungisa okuthile okuthinta amanzi nogesi kuyona le ndawo. Sizothandazela izinto ezisixakile kakhulukazi ubugebengu lobudlangile. Ubugebengu nje obudlangile benza ukuthi izinto ingenzeki kahle nabantu bangajabuleli nokuhlala elokishini lethu esilithanda kakhulu. Kakhulukazi konke eyenzekile izolo kubanjwe imoto kamasipala. Manje into ebuhlungu kakhulu ngesayitholo izidingo nqangi ekufanele zize abantu bazosaba abantu abazosiza ewadini ke basakwazi. Okunye okuvelile uqhuqhuzelo kokuthi kube nobumbano ngaphakathi kuona amalungu ka-ANC njengoba kade kuphuma okhethweni lohulumeni basekhaya obelikade ngonyaka odlule.
Sizothandazela nani nokuthi kube khona nobumbano khona kulona igatsha nasenhlanganweni nje ngokukazwelonke ikakhulukazi njengoba kade siphuma okhethweni lo ukhulumeni basekhaya kube khona nokuhlukana kakhulu kukhona nabanye abesihambisana nabo abasebehlele emakhaya esibacela ukuthi abazoba ingxenye. Ongukhansela wakule ward uthi kuningi izinto abasazozenza benza nawo umphakathi ikakhulu okuthinta nawo ukuthuthukisa kanjalo nokulwisana nabo ubugebengu. Siqalile sihlangana nabafowethu kuma areas ukuthi siqoquzele le program esasinayo kasiyabaphelezela ukuthi zonke indawo sibe nabafowethu abazolekelela ekutheni ekseni bayasigada thina esemsebenzini bese kuthi intambama futhi basibheke ukwenzela ukuthi silekelele kule nto yobugebengu ngoba into vele ithi into yokulwa nobugebengu ayikwazi kuphela ukuthi singayekele emaphoyiseni modwa nathi njengomphakathi kufanele khona iqhaza fesilidlale. Kodwa bohosibisi kwamasho. Asiphinde sithishelele ezitolo sizobuya siqhubeke nazo indaba zethu futhi. Asiphinde sikwamukele ke mbukeli usabukele zona indaba zo1KZNTV asikhumbuze lezo esithe sihamba phambili. Osomathuba bazame Ukutapa Ehammarsdale.Isilo samaZulu Sihambele Okamntwana Ukamagogo kanti ke kubulawe owesilisa kwadlengulwa nodadewabo. Asibheke ke engosini yezomnotho. Irandi lakuleli li-15.44 emaqhathaniswa nedola laseMelika libo 19.31 emaqhathaniswa nopondo waseBritain libo 16.43 emaqhathaniswa ne-euro lase-Europe igolide lona libo $1,845.56 ounce kuthole ongahluzwe wona be $123.07 umphongolo. Ake sibheke ke engosini yezemidlalo. Iqembu lesizwe lakuleli iqaleke ngembibizane imidlalo yokuhlungela eAfcon kulandela ukushawa eMorocco ekuhambeni kamagoli ke amabili kwelilodwa. Ibafana ke inikeze abalandeli ithemba ngenkathi ke ishaya igoli lokuqala ngomzuzu wesishiyagalombili umdlalo uqalile nokutheke esombeni sesibili iMorocco yavalela enethini amagoli amabili umdlalo usuzophela. Nasike isimo sezulu esikalindeleka. Bukeleke siyaguqa bese kuphathele zona usuku namhlanje mina nawe asihlangane futhi ngesikhathi esilandelayo sale kahle emakhaya.